Sibingelele kumphakathi. This is Dlodlo Media ne. Silana i-event namuhla lapho abasebenzi bekhampani ama security benezikhalo zokungatholi imali yabo ngesikhathi. Ezinye zezikhalo zabo imali yabo i-UIF iyadonswa kodwa ayiveli kwa Department of Labor. Ezinye zezikhalo zabo bakhala ngazo, bakhala ngokuthi umqhashi wabo baphila kabuhlungu emsebenzini, bayathreatenishwa nama-leave emsebenzini wabo bawatholi okunye okuvelayo bezikhalo zabasebenzi kuvela ukuthi imali abayitholayo abayitholi ngesikhathi ekufanele bayithole ngaso nendlela futhi imali e-arrange ngakho indlela imali yakhona bayithola ngakhona bayithola ingaphelele uma beqhathanisa nama-hours sebewasebenzile ngokwe-rate yabo. Uthola imali yakhona ayicorrespondi nama-hour abawasebenzile. Yizo izikhalo abasebenzi abanazo. Balethe i-memorandum lapha e-event esibhedlela. Balinde manje abaphathi or abaqhashi bayo le company ama-security ukuthi izothatha i-memorandum la esibhedlela event.